Sicela ukuthatha ithuba sibingelele lapha yakaThuleleni. Siyabingelela nje kuyinyanga yamaholidi kaDisemba. Sithi-ke ake size kunabangani zakwethu, sinodaba esinalo namhlanje esizocela kakhulu imbokodo yonke South Africa jikelele isilekelele kulona. Noma nathi abantu besilisa sizokwazi ukuthi sikhomente esikhomentayo, kodwa but abantu abamhlahlandlela kuzoba imbokodo, bese kuza nabantu abazi ezempilo abasebenzile aba-profession entweni zempilo, okuyibona abazosicathulisa nabazi umthetho. Sihleli nosisi namhlanje la uzozisho igama lakhe, kunodaba eze ngalo mayelana nokubeletha kwakhe nengane yakhe. Kunezikhalo anazo ukuthi ingane athi kuthiwe yakhe, uthi akuyona yakhe ingane, isihlele isikhathi eside ingane emakhazeni, uyanqaba ukuyingcwaba. Sicela nisilekelele njengembokodo ngoba nizokwazi ukubona ingane ezelwe nengane engazelwe nina. Yini nizokwazi ukuthi nihlukanise, nilekelele ukuthi le nto esikhuluma ngayo, le ngane akhuluma ngayo sisi, ngabe ngempela ingane yakhe noma ngeyona neyakhe. Siyabingelela sisi. Yebo, bhuti Mntu. Ngiyaphila, njani? Sikhona, ubani igama? Ngikukhumbuzile ngwabhede. Yebo sisi. Asiqala ukuhlangana nawe. Yebo, kunjalo. Ukhala ngani? Nginenkinga la esibhedlela, ngisola ukuthi sayishintsha ingane yami, angazi noma kwaba yiphutha noma kwenzakalani. Why uthi uyasola? Ngoba ingane abanginika yona akusiyona ingane ebukekizelwe, ingane endala ela ku-2 months kuyaphezulu. Kwenzakala nawe, ichazeke. Shuthi ngahamba ngiyobeletha esibhedlela sase-King Edward. Nini? Kwakumhla ka-1 March. Unyaka? Kuwona lo nyaka lo 2023. Siphi esibhedlela? King Edward. Okay. So uma ngifika e-King Edward ngifika ngosuselwa because kwasesidlulile isikhathi ukuthi ngibelethe, ngasuselwa and then ngabeletha ngabo 9:10 ebusuku. Then ngabeletha ngokuhlinzwa, ngabeletha ingane yaba right. Odokotela bakazi basho ukuthi khona inkinga ebekhona ekubeletheni wami. Bangikhombisa ingane ebusweni, bayiphendula, bangikhombisa ukuthi umntwana wami intombazane. Then bamthatha bambeka esifubeni sami, bamthatha-ke behamba beyomsula. Mina ngathatha, baqedelela i-process yokungihlinza, bangithatha bangisa e-high care, bangisusa e-high care bangisa ewodini. Ngahlala ewodini ngilinde ingane, lutho ingane ukufika. Ayi, kuze kuphele ubusuku bonke ingane ingafiki kumina, kuze kube ingakusasa. Ngakusasa ekuseni kufika odokotela around 10 9, benza ama-rounds abo, bafike bangibuza ukuthi iphi ingane yami. Kwakukhona nomunye usisi wayeseceleni kwami owayengenayo naye ingane yakhe, abanye kodwa bonke ewodini babenazo ingane zabo. Basibuza ukuthi ziphi ingane zethu, sibatshele ukuthi ingane zethu azikakafiki kuthina. Hhayi, nabo shuthi banganaki, baqhubeke nomsebenzi wabo baphume. Kuthi ngabo-12 kufika abasebenzi abawu-2 basesibhedlela abesifazane, bangibizele eceleni. Hhayi, ngihambe ngikhulume nabo eceleni, bangitshela ukuthi hhayi, sizame ngakho konke kusemandleni, umphefumulo wengane uphelele ezandleni zethu. Hhayi, ngithuke, bese ngibacela into eyodwa, ngithi ngicela ukuthi ingane ningayisi emoshwari ngingayibonanga. Hhayi, kuthiwa i-wheelchair ihambe nomunye usisi. Ngalinda kwaphela 2 hours i-wheelchair ingabuyeli, ingafiki. Then after 2 hours, around 2, afika unesi ne-wheelchair, angithatha ngise-nursery, afike angibeke emnyango, angene e-ofisini ka-matron. Abuye sebuya nempendulo yokuthi hhayi, mina ngithathe isikhathi eside ngingafiki, ingane isithathiwe yayiswe emoshwari ngingayibonanga. Bangithathe bangiphindisele ewodini. Mengifike ewodini ngihlale, the time kade kufike labo labasebenzi basesibhedlela abawu-2, ngafonela ubaba wengane nosisi wami. Ngabo-4 bafike, then bese siya-decide ukuthi sihambe siye-ke manje kusister lo othe ingane uyihambise emoshwari, siyobuza ukuthi ingane ibinani, ngoba laba kuqala mina angibabuzanga, ngavele ngashokheka nje. Hayi, sihambe siye ku-matron, u-matron abize omunye udokotela, akasabizi lo obekade efike kumina ezongitshela indaba, abize omunye. Sihlaliswe phansi e-ofisini, basichazele ukuthi hhayi, Khumbuzile, sizame ngako konke okusemandleni, ingane iphelele emsandleni zethu. Ngibuza ukuthi kanjani, bengisesibhedlela mina, anikaze ningitshele ukuthi ingane iyagula, igule nini ingane? Bathi ingane bona igule bayithole ngabo-1 ebusuku isigula. Ngithi igule inani? Bathi ixhelekile. Ngithi ixhelwa yini ingane? Bathi abazi, maybe ihabule ngenkathi mina ngisayidlukuze isasesiswini. Hayi, ngithi angazi-ke kodwa ukuthi kwenzakaleni, ngoba odokotela bakaze bangitshele lutho ukuthi khona oku-wrong. Bese ngithi nithi niyithole ngabo-1 ingane, mina ingane ngiyibelethe ngabo-9:10, u-4 hours. Ibikuphi ingane? Ngoba kufanele ngabe lo 4 hours ishaye ingane isikumina. Bathi bona ngihambe ngobuza la ngibelethele khona. Ayi, ngingagculiseki impendulo yabo, ngoba phela ngangeke ngikwazi ukuthi ngibuze theatre. Ayi, ngibayeke, bese ngiyabatshela ukuthi hayi-ke, ngoba yinesingane yami ishonile-ke, ngicela ukukhipha umzimba. Bathi bona i-paperwork yomzimba yilo uthatha isikhathi eside. Ngithi mina niyanqabela-ke phela manje ukuthi ngiphume esibhedlela. Bathi hhayi, okay, bazoyenza i-paperwork. Bayenza i-paperwork, then around 8 sihambe semoshwari. Ngithi uma ngifika emoshwari, nguthatha umzimba wengane, bawukhiphe. Umuntu osenza emoshwari awubeke la etafuleni, awuvule. Athi uma ewuvula, hhayi, ngibone enye into, ngibone nje ingane engazelwe, ngibone isidudla sengane, ingane enenelo eyiqinile, oyibonayo nje ukuthi hhayi, le ngane liyayizelwe, futhi ngathi isinesikhathi iyahlala emoshwari. Ayi, ngokuthi ngangibanjwe nayinhlungu, ngisadidekile, ngavuma ukuthi abasemakhazeni ingane bayithathe bayise elokuzeni emakhazeni. Ayi, ngizobona ngendlela ngihambe ngiphindele ngaphakathi esibhedlela, ngozama ukuthi okay, ngicela bangidischarge ukuze ngizohamba ngolungisela ukungcwatshwa ingane. Banqabe, bathi abangikwazi ukuthi bangangikhipha ngalolo suku ngoba kade ngihlinzwe ngayizolo. Angilali kuse ngakusasa ngiphinde futhi ngibacele odokotela basekuseni ukuthi hayi bo, ngicela ukuphuma, ngifuna ukolungisela amalungiselelo engane. Babuze ukuthi akekho umuntu ongakwazi ukuthi ayenze amalungiselelo engane. Ngithi mina cha, yimina ongakwazi ukuthi alungisele amalungiselelo engane. Hayi, udokotela angidischarge-ke, ngiphume. Ngithi uma ngifika ekhaya, ngifike, hayi, ngixuda ukuthi hayi bo, asibhedlela ingane balukuza abangitshelanga ukuthi iyagula and kuno-4 hours okhona la ingaziwa ingane ukuthi kuphi. Uma ngibabuza, bangitshela ukuthi angobuza e-theatre. Uma sengibacela futhi ukuthi ngicela ukuyibona-ke ingakayi emakhazeni, nakhona futhi abangikhombisa. So angi-understand ukuthi kwenzakalani esibhedlela, ngathi khona into eshaya amanzi. Bathi bona hayi, uma ubona kanjalo ungayingcwabi ingane, awuke uzame ukusesha ukuthi kwenzakaleni ngengane. Hayi, silale, sivuke ngoMsombuluko, sihambe siye e-Home Affairs, ngenza isitifiketi sokushona kwengane, bese siyazama ukuthi siye emaphoyiseni, sovula icala ukuthi hhayi, ngathi angiboni kahle ngendaba yengane, ingane ngathi ishintshiwe. Amaphoyisa anqaba ungivulele ukuze ungivulele icala. Elinye lingi-advise ngokuthi angihambi ngesibhedlela ngokwenza i-complain ukuthi angikho happy ngomzimba wengane abanginike wona. Ngihambe ngesibhedlela. Uma ngifika esibhedlela, ngithole osisi about ngiye ku-metro, sithole siqale seku-matron kuqala. U-matron ahlalise phansi, bese u-matron kube uyena ohamba kuqala, uya la kufanele siye khona, sokhuluma nalabantu basesibhedlela, ama-HR yakhona. Kuhamba i-matron kuqala, aye khona, ahambe nje eside isikhashanyana, bese yabuya kuma elokuze ethi asihambe sipheleze lowo nesi siye khona. Hhayi, sifike laphaya, banginike iphepha, bathi angibhale phansi. Ngibabuze ukuthi uma ngibhala phansi leli phepha leli, anizulifaka yini emgqomeni, ngoba le nto le i-serious? Bathi hhayi, sizoyidlulisa kulokuze kubaphathi besibhedlela. Hhayi, ngibhale-ke phansi-ke izikhalazo zami, ngibatshele ukuthi hhayi, ngiyakhalaza ngokuthi nokuthi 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 okwenzeka kulesibhedlela. Base bathi hhayi, sizofonela uma sesihlanganise abodokotela nonesi ababekubelethisa. Hhayi, ngalinda lutho, kwahamba isikhathi, ngiyabona ukuthi hhayi, akwenzeki. Kuze kufike la kukhona khona ngithola umakhelwane athi kunolokuthi kune-lab la asebenza khona engakwazi ukuthi ingisize le nkinga yami, ngoba ngasuggest ukuthi ngifuna ukwenza i-DNA, angikwazi ukuthi ngingangcwaba ingane engingayiboni kahle. Hhayi, shuthi usisi lo athole komunye usista womlungu osebenzayo lokuze i-lab kuthiwa i-Impetha. Shuthi lo sister lo aqale amuzwe ngenkathi sababaza umhlolo ukuthi hayibo, i-King Edward yenze kanje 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 kanje. Ambize lo sister womlungu, ambizele eceleni, ambuze ukuthi kwenzakaleni esibhedlela i-King Edward. Amtshele lo sisi ukuthi hayi, kwenzeke kanje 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 i-King Edward. Hayi, bese kuthi lo sister, hayi, ngizonisiza mina, nginenzele i-DNA. Bangifonele, kuthiwa hayi, nansi i-lab izokwenzela i-DNA. Sihambe siye e-lab. Mesifika e-lab, bathatha amalokuza amagazi ami, and then kudrive kuyiwe elokuzeni la khona khona umzimba. Besifika la khona khona umzimba, afika athatha amasampula, afika aswapha ingane, ayinqume nenzipho, bese eyayishutha ingane, angishuthe nami. Okwangixaka kakhulu ukuthi ngangingazi indaba yama-DNA ngaleso sikhathi ukuthi kwenzakalani, kodwa kwangithusa ukuthi angishuthe, ashuthe nengane, ukuthi uzozenzani iy'thombe zethu, ngoba phela i-DNA idinga amasampuli kuphela. Ahambe usista kanjalo, asitshela ukuthi uzosifonela uma sekubuye ama-results. Sahlala silinde ama-results, kwacishe kwaphela inyanga. Kwathi ngomhla ka-26 mengithi ngiqhala ifoni yami, hawu, nanka ama-results. Ngibize futhi umakhelwane yami ezokha amanzi, ngithi, "Hayi bo, nanga ama-results asephumile." Hayi, siwafunde. Mesithi siyawafunda, athi ama-results ingane yami. Mesithi sibuka i-date, hayi bo, i-date ama-results bathi bawa-receive ngomhla ka-8, aphuma ngomhla ka-9. Hayi bo, sihleli thina nje inyanga yonke silinde ama-results, kade ama-results kade aphuma. Hayi, ngithi mina, hayi, angikholwa, ngoba ulokuza usisi lo wayekade ngolesihlanu lalo sonto lelo ekade ekhulume nabantu base-lab, bamtshela ukuthi abantu base-lab ama-results akwi-process, azophuma mhla ka-27. Mase sengiwathola mina mhla ka-26, ngangabe ngisa-understand ukuthi kwenzakalani. Ngathi, hayi, ake sivuke ngawe lo mhla ka-27, sike sishone khona-ke manje, sibone ukuthi lama results asefonini kumina kwi-email nalaba abazongiprintela wona azofana yini. Ngihambe ngiye e-lab. Bengifike e-lab, ngibatshela ukuthi, hayi bo, senza bakwa-DNA kanje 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 la, angaze ngithole call, kade ngalinda, manje sengithi ake ngiyizele mina. Hayi, bathi bonayo owatholanga yini? Batshela ukuthi, hayi, i-email yami ayisebenzi. Then bese bayangiprintela-ke. Bathi mebawaprinta ukuze ngibacele ukuthi ngicela bangifundele, hhayi, banqaba ukungifundela ama-results, bathi angifonelele inamba ekhona. Ngixake ukuthi, hayi bo, labantu ababe-smile bengi-welcome kamnandi ngenkathi ngifika, manje akasekho nje umuntu osenesikhathi sami. Hhayi, ngithathile ukuze iphepha lama-DNA, ngiphume ngihambe. Ngihlale, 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 ngize ngithinte umzala wami angixhumanise nobhuti Mdungu. Ngithole ubhuti Mdungu, ngizama ukuthi, hayi bo, ngifuna ukulungisa lolu daba lolu. Ngithole ukuthi lolu daba, hhayi, lalilungiseki. Bhuti Mdungu angisize sithole ummeli, ikwazi ukuvuleka i-case. Beyivuleka i-case, amaphoyisa suggest ukuthi, okay, akwenziwe i-DNA. Kwenziwa i-DNA yamaphoyisa, ihlala isikhathi eside i-DNA yamaphoyisa ingaphumi. Ngibone ukuthi, hayi, ayiphumi. Ngiphinde ngiwacela amaphoyisa ukuthi, hhayi, ngicela ukuthi kwenziwe enye i-DNA ngoba le yamaphoyisa ayiphumi. Avuma amaphoyisa, sithole enye i-lab ese-Westville, sikhulume nabo, sibatshele ukuthi, hayi, sinodaba kanje, sicela ukwenzela i-DNA. So bavume, bese balokuza bathi bona ngeke bakwazi ukuthi belokuze beye kumzimba bowulanda amasampuli engane, bafuna umuntu ozobalandela. Ngithi, okay, sicela umseshi ukuthi umseshi abathathele amasampuli engane, ahanjiswe elokuzeni kwi-lab. Sifike nobaba wengane nathi, senza bathatha wethu amasampuli, bese khona sifike sishiya inamba yami, inamba baba wengane, i-email yami, i-email yababa wengane, sibatshela ukuthi manje sebuyile ama-results, sizocela ukuthi basifonele sizowa-collecta khona. Ayi, sihambe, sihlale nakhona, kuphela isikhathi eside, awabuya ama-results, kuze kube umseshi angibuze ngayizolo angi-WhatsApp ukuthi, awu, ama-results awakabuyi yini? Ngithi mina, ayi, ama-results awakabuyi. Bese yena athi, okay, ama-email asemsebenzini wakhe abengekho right, alokuthi alungiswe ngalolu suku lolo. Ngakusasa emini ngizwe umseshi uselibuza i-email address yami. Ngithi mina, hawu, wabuza i-email address yami, isibuyile nama-results? Athi umseshi, asebuyile ama-results. Ngithi, athini? Athi, hhayi, ngizokusendela. Angisendele, agcine ngisendele ngo-WhatsApp, angisendele ngo-WhatsApp. Mengithi ngiyabuka, oh, okay, ama-results abuyile, athi ingane yami, nobaba wengane athi lokuze ingane yakhe. Mengifunda, kunenothi ebhaliwe lapha phezulu ukuthi bona ngeke bezibaye e-court bothatha i-responsibility yalama results laba, ngoba bona bayanga ukulanda ukuze amasampuli enganeni. Ngixake ngoba babazi ukuthi kune-case, bavumelani ukuthi bathatha amalokuza bazi lokuthi basamukele ukuthi sizokwenza i-DNA. Bona bebekade benziwa i-DNA njengeke ezophelela emoyeni. Hayi, ngithule, ngihlale, ngicabanga, ngisazi manje sekufanele ngenze njani. Ngifonela abey'ndaba ukuthi, hayi bona, nginenkinga kanje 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 kanje. Abey'ndaba bathi, okay, sizosirun isitori sakho. Bafike, oh, bangifonele, ngibatshela isitori, bese before besirun isitori baqale bafonele iKing Edward, babuze ukuthi kunodaba olukanje, kwenzakalani? Ithi i-department isaphenya. Bafonela amaphoyisa, kunodaba olukanje, uma wengane uyakhala ngokuthi usola ngathi washintshelwa ingane esibhedlela. Amaphoyisa athi lowo ma wengane, i-DNA yamaphoyisa yabuya, ithi ingane yakhe. Bese bayafona, kuma befona manje ngoba sebefonelwe izintatheli, bathi, hayi, sorry Khumbuzile, sakhohlwa ukubuyisela i-DNA yakho, iyabuya, ithi ingane yakho. Uma ngibabuza ukuthi iyabuya nini, bathi iyabuya ngomhla ka-29 August. Ngaleso sikhathi mhlawumbe kwakumhla ka-28 noma 29 September. Shuthi i-DNA yelokuze yamaphoyisa yahlala inyanga yonke emaphoyiseni engayilethi kumina. Naloko futhi ku-strange because kwakufanele uma ifika i-DNA ngibizwe, ngifundelwe, hhayi ukuthi ihlale emaphoyiseni ukuthi bathi bakhohliwe. Manje nginenkinga nje njenganaleyo, angazi ukuthi kufanele ngenze njani, ngoba isidumbu sengane sona ngeke ngikwazi ukusingcwaba. Ngoba sibuka sisidala, ingane indala. Uphi umzimba wengane manje? Umzimba wengane usemakhazeni emoshwari ePhoenix. So uhlale singane emakhazeni umzimba? Sukela ngo ePhoenix wafika ngo-April, eCebolethu wafika ngoMarch. UseCebolethu noma use? UsePhoenix. ECebolethu wawufike ngoMarch, wahlala inyanga yonke, and then ngo-April bawuthatha wayisiwa ePhoenix. NgoMarch? Yebo, ngo-April. April. Yebo. Was it April, May, June, July, August, September, October, November, December? Almost 9 months. Kuyophela unyaka manje. Yebo. Isidumbu sengane sihleli emakhazeni. Yebo. Ngoba awuyimisele ukusingcwaba. Ngizongcwaba kanjani ingane engithi yonke into engiyenzayo iba nama-delay, ayikho nje eqondayo engikhombisayo ukuthi cha, ngampela ingane yami, nami ingane ngiyayibona. Even ngisho ngikhombisa abantu, ngibakhombisa ukuthi yani nini ngibukeleni, mhlawumbe mina amehlo ami awaboni kahle, bayabona nakuthi akuseyona ingane encane le, indala le ngane le. Okay. Before sibone iy'thombe, mina ngiyazazi iy'thombe. Yabo, ngiyazazi iy'thombe. Sihambile phela indlela nawe. Before ukhombise abantu iy'thombe zale ngane, isiphetho sakho nalo mzimba wengane ufisa kwenzakaleni, ngoba nanka ama-DNA test asebuyile athi ingane yakho. Although noma kukhona iy'khalo nazo ngawo, yabo. But isiphetho uma ngathiwa sinyasenza ngisho enye i-DNA manje, kuthiwa ihambe iyokwenziwa mhlawumbe kwelinye ilizwe noma zona phesheya, ingabuya ithi ingane yakho, uyokwenza njani? Hayi phela nje kube ukuthi iqiniso alikho emhlabeni, ukuthi ngathiwa ingane ngiyibone ukuthi indala, nabo bonke abantu engibakhombisayo besho bethi ingane indala, ibuye ithi i-DNA eyami. Shuthi phela namhla kuze ey'bhedlela sizozala iy'ngane zamantombazane, unikwe yomfana, ibuye i-DNA ithi ingane yakho, bese uvumela lokho. Awuvezele abantu la emakhaya babone isithombe sale ngane yakho. Ngena ka 14 hours. Sizokunika ithuba ma. Okay. Wasiphazamisa. Okay. Sisafocus-ekeni. Mzimba wengane usuhlala emoshwali 9 months full. Awungcwatshiwe. 10 months. Asikhombise siyibone le ngane. Asiboni kahle. Ngisiboni kahle isithombe. Angiboni nami kahle. Angazi siyabonakala ngalapho. Ukuthi ifuni kodwa. Siyabonana. Okay, siphe esinye. Yabo nje nenkaba yakhona ayisekho. Sorry. Imessage. Ayikhanya kakhulu le tablet yakho. Ngazi ngithi uyidimisa. Cha, ngithengabuza ayikwazi ukunyuka. It's all right. Alright. Right. Ngibuyisa. Uthini wena zinjani, ibona ngathi le ngane indala wena? Impawu lapho ukhomba impawu ikhombayo. Inwele zengane kufanele, inwele zengane ziqine kanje. Inwele zengane kufanele zithambe. Khombisa ukuthi le ngane isanda kuzala, ayikaqedi ngisho u-15 hours. Kufanele ngabe futhi azikho clean kanje, kufanele ngabe zingcolile because ingane abayigezi esibhedlela, ziyasulwa. Inkaba yengane kufanele ngabe inkaba yengane ayikho, kufanele ngabe kune-pex lenkaba la. Le nkaba le ikhombisa ukuthi ayisikwe yade yawa kudala. Ukuthi bayenzani nje, bayisifaka novolo nje, ayi angazi nami ukuthi kwakwenzakalani la. Le ngane le isizile namashiya. Ingane ayizalwi namashiya. Sizala nje ingane ingenamashiya, amashiya imila mhlambe isino 3 weeks kuya phezulu. Ubukhulu bayo, indlela enkulu ngakhona, isisu kuyabonakala nje ukuthi ayisifidwa, ilimele le ngane. Ziningi izinto oyibonayo nje la ukuthi hayi, akuhambi kahle lo mzimba wale ngane. Manje uyafika ukuthi abane yakho. Newborn awukazi nje ubukeke nje ngale ngane le. Okay, ngoba ingane awuyenzi wedwa. Yenza ingane ino-2. Uthini? Baba wengane. Nobaba wengane uyabona ukuthi phela abantu besilisa ngeke beqaphele nje abantu besifazane. Ithina abantu abasizala iy'ngane, ithina esizazi kakhulu, abanye bazo bayayisaba futhi iy'ngane. Sicela nisilekele bosisi nomama lapha emakhaya, nogogo no-anti. Yini nenazi iy'ngane? Njengoba ngike ngasho kuqala, abantu besilisa asazi lutho ngey'ngane uma yizele umehluko. Nangu usisi useyivezile iy'thombe zengane ukuthi kuthini ukuphawula kwenu. Uma kukhona futhi ongaba nolwazi onga-assista, siyacela vele, ngoba usisi usayimise udaba lithatha aye phambili, aqhubeke nalo, ngoba uthi ingane akuyona eyakhe. Isidumbu sengane manje sikhona sihleli emoshwali. Ethi njengoba ngimbuza nokuthi isiphetho ngalesi mzimba wengane ufisa kwenzakaleni ngawo. Umzimba wengane kufanele uphindele esibhedlela, bawuthatha banginika wona nje ukunginika kwabo. Babengafanele banginike ingane engesiyona. Noma uhulumeni angcwabe. Okay. Ubufakazi bonke usebukhona ubudinga lesidumbini. Sebukhona bonke because akhona ama samples akhona athathiwe. So ukupenalize nokupenaltha isidumbu sengane ilokhu ihlele emakhazeni, asikubu uma ngabe ninobaba wengane, mhlambe could it be an issue mhlawumbe ukuthi nithi hayi, uhulumeni akawungcwabi umzimba? Inkinga akwazi ukuthi uhulumeni angcwabe lokuza umzimba ekubeni icala lingakaqedwa. Fanele kuqala icala liqedwe leli, nesibhedlela siphendule ukuthi kwenzakalani ngelanga engangobeletha ngalo. No, angikucindezeli mina, angathi ngithi mina ngikubuza ama-question angavela nakubantu, ngoba ama-samples asebuyile ama-laboratory aconfirma ukuthi bathi ingane yakho. Isibhedlela sizoma phezu kwawo, ngiyalinganisa, yabo, nohulumeni uzoma phezu kwawo, wathi ngeke siphikise udokotela thina. Mina bengibuzela for ukuthi ngoba yonke into edingala mhlambe emzimbeni yengane ethestwayo ikhona, ubufakazi obukhona, kunokuthi isidumbu nje kuhlele emoshwali laphana, yabo. But-ke sikholwe entweni engafani, khona abakholwa entweni zesiZulu, khona abakholwa entweni zesiZulu, nokubheka amabhadi namashwa, angithi, yabo, ngoba phela ukuze kuthiwa ngisho ingane imiphuphumile kuthiwa iyenzelwe uma umuntu ogcina izinto zamasiko, ukuthi nina ningaqinisa mhlawumpe ikhanda nobengane, but mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi nina mhlawumbe ningaba nenkinga. Angisho ukuthi ingcwabeni ingane, ngibuza lokho ukuthi isiphetho nifuna kwenzakaleni ngomzimba. Umzimba, bhuti Mdu, ko-decide if seqedwe yonke into. Njengamanje into engisayidinga, ngidinga ukuthi ngithole ummeli ozongimela, then i-court ezodecide indaba yomzimba. Akumina ezodecide ngomzimba ukuthi ngiwenze njani, ngoba mina umzimba engikusho ukuthi akusiwona owami. South Africa, niyezwela usisi, ingane uyayiphika, akuyona yakhe. Sicela ukuzwa na ukuthi kuthini ukuphawula kwenu, ninga-assista ngakho usisi, nim-advise ngakho ukuthi where to from here. Kunomama kusesayehamba naye, engathi wahamba wayibona ingane. Umama kusemdala, uyakwazi ukubona iy'ngane, sekade mhlawumbe eyayibona iy'ngane. Uzongena-ke nomama achaze, asho ukuthi wabonani yena emoshwali lapho umzimba wengane. Kusekhona uma usafuna ukusho sisa mhlawumbe okunye usafuna ukuyeda? Kukhona enginako. Ifayili yengane nginayo. Ingane kuyavezwa kwifayili ukuthi ngayithola ingenalutho, iphila saka. So isibhedlela fanele singiphendule ukuthi kwenzakalani ngengane. Yashonaphi ingane yami? Mewukuthi yashona, yabulawa yini? Kufanele bahlale phansi nami bangichazele yonke into. Ifayili isekhaya kwena? Ifayili ikhona, amaphepha akhona engiwaphethe. Okay. Okay, qhubeka ma. And uma ngiyifunda ifayili yengane, ngibona inamaphutha amaningi. Kukhona la abangibiza khona ngoNqobile Bhede, ngibe ngingeyena uNqobile Bhede mina ngokukhubazile. Kube khona la abangenza khona iphutha, bathi mina ngikhuluma isiNgisi. Angisikhulumi isiNgisi mina, ngikhuluma isiZulu. Shuthi bona babona isibongo sami uBhede, bacabanga ukuthi ngowokufika, base babhala ukuthi ngikhuluma isiNgisi. Okucacayo ukuthi shuthi ngenkathi kubhalwa le fayili le ngangingekho mina, base beyibhala bona, ngoba nenamba yengane yami futhi ibhaliwe i-wrong, akusiyona inamba yengane yami. Amaphutha nje maningi, yingakho nami ngisukuma ngifuna iy'mpendulo ukuthi kwenzakalani ngelanga. And khona ipage la kufanele ngabe kubhalwe khona udoctor, abambhalanga udoctor la kwifayili, kwabhalwa ispace nje, kwashiya ispace, kusho ukuthi kwasezocatshanga ukuthi udokotela umuphi ababezomfaka lapho. Oh, iwona amarekhodi onawo lawo? Iwona amarekhodi anginawo, angiwaphathanga wonke because awumqingo omkhulu, ngiphathe nje lawo engiwabonayo ukuthi hayi, iphutha la nephutha laphaya. Okay. Ngikho-ke ngithi ngiyacela nakubantu bomthetho abangakwazi uku-assista bavele usisi okhona. Ukuze advise ukuthi ngendlela ukuthi mhlambe imaphi ama-legal action angakwazi ukuthi awathathe nokuthi ama-rights akhe, if there were any infringement kuma-rights akhe njengomama, as also njengomuntu owayengene as a patient eyobeletha esibhedlela, uma kukhona mhlambe okungaphikha bheka kulokho, mhlambe bangam-assista kabomthetho. Sizozwa-ke ngomama owayehamba naye. Siqedile nawe? Yeah. Before sivalelise, awukhulume nabo abantu e-South Africa, uthi ucelani kubona. Ngiyanicela abantu base-South Africa ukuthi ningisize ukuze lolu daba lithathe ngendlela ekuyiyona. Sengizamile kumanje, ngilinde i-department, sekuphele 3 months, i-department ayibuyeli kumina isho ukuthi itholeni. I-postmortem sengilinde for kophela u-10 month manje, not 10 month, 9 month, ayiphumi ne-postmortem. Kushiwo ukuthi i-cause of death yale ngane abanginika yona yabulawa yini, kuthulekile nje. Bese ngiphinde futhi ngixwayise komama abakhulelwe ukuthi uma niya ey'bhedlela, ngicela niqaphele iy'ngane zenu, nibhekisise, ngoba hhayi, ngeke, iyaxaka le yenzeka ey'bhedlela, ukuthi ngathi ingane yakho kuthiwa iyagula, wena utshelwa, uma ufuna uyibona uvezelwa khona. Izinto ezi-strange ezenzeka ey'bhedlela zethu, qaphelani kakhulu. Awucela lapha khona laphana imbokodo ethe ekuthiwa i-ladies house. Ngike ngizwe nje ngayo, ngiyazi ukuthi ngiyezwa kuthiwa ishuqumpela sabantu besimame lapha. Ngakayifaka, baphawula, basho bathi hhayi. Awubacela manje ukuthi usabuyileke, abakulekelele. Bomnex lapho ku-ladies house. Oh, next. Ngisabuyile futhi nodaba lami lengane le enayibonayo ey'thombeni, ukuthi hayi bo, njengoba nathi angisukume nje, ngiyasukuma ngempela, kodwa futhi usizo angilitholi. Ngishoda ngisho nangommeli ozokwazi ukuthi amele lolu daba lolu size luphume ekugcineni, ukuthi asesho ukuthi kwenzakalani, yini kube no-wrong okungaka kule ngane. Ngisho ngenza ama-DNA awaqondi, isibhedlela asiqondanga ngendlela esenza ngayo, ngisho sesibhala i-report yengane, ayikho nje into ecacile. Ake nisize, nilekelele lolu daba uze libe yimpumelelo. Hayi, siyabonga, siyabonga, siyabonga. Ake sidedele umama-ke manje. Awu, siyabingela mama uMzekezeke. Yebo, ngani sami, kanibingelela impela. Siyaphila, njani ma? Hayi, angiphili-ke mina. Yini mama? Hayi, nginenkinga la, ngani sami. Yini mama uMzekezeke, bakwenzani? Ngithi angizi impela ke, ngizozwa ukuthi kwenzakalani ngengane kamfowethu. Oh, ngicela ibambe kahle i-mic ma, cela uhlale kahle, hlala, hlala, uncike nje, hlala uncike ma. Yes, ibambe i-mic nje kahle kanje. Ngithi angizozwa ngengane. Ibambe kahle, usondeze i-mic wena, sondeze la. Sende kumina. Oh. Ithi-ke ma, ngathi ngicela ice cream. Oh. Ya. Ngithi angizozwa ngengane kamfowethu. Umfowethu, ingane kamfowethu le. Ingane umfowethu kulamana uma nobaba walengane. Lengane ihambile ayokoteta eKing Edward. Le ngane emifika itete eKing Edward. Ngafonela impela ukuthi ithole ingane entombazane, ngajabula. Ngathi awumnakwethu. Sekuyaba lengane misifika kumina, sengizwa sengifonela ukuthi hayibo anti. Lengane ebitetiwe, hayi, sekuqhamuka enye ingane ngingayazi. Hayi bo, kanjani na? Hayi. Hayi anti, ungakhuluma izinto ey'ningi, sakucela, ngiyakucela anti ukuthi uze ke soyibona lengane isemakhazini eNewlands, kwaCebelethu. Hayi bo. Isemakhazeni eCebelethu kanjani, bekhona lapha emakhazeni na? Hayi. Anti, asazi kwenzakalani. Hayi ngempela, ngithi hayi, khulekani, anginankinga. Hayi, nembala ifike lo mntana kamfowethu ezongilanda. Hayi, sihambe selapha eCebelethu. Masifika lapha eCebelethu, hayi bo, ingane ikhishe emakhazeni ingane. Uma ikhishe ingane emakhazeni, hayi bo, nansi ingane. Hayi, ngahayiza ibhadi. Baphuma bonke eCebelethu, baxake ukuthi kwenzakalani. Gogo, yini, kwenzakalani na? Hayi bo. Le ngane izalwe manje? Kwathiwa yebo. Ingane endala kangaka? Kwathiwa yebo. Hayi bo. Ngoba le ngane kudala nje lokhu, kuno 5 months to 6 months nje. Ingane ka 15 hours singaka na? Hayi, kwathiwa impela iyona impela. Hayi. Ayikho-ke nami into engayisho njengomuntu omdala, ngavala umlomo wami, ngathula, ngathi ingane yami, ayikho into engizoyikhuluma, kodwa akuyona ingane yakwabhede le ngane. Ngicela ningicacisele mbokodo ukuthi ngempela ngempela kanti kwenzakalani ey'bhedlela. Nami angisazi kufanele ukuthi ngenze njani. Angisazi ngempela ngempela ngempela, nginoshukela, ngine-BP, angisazi. Kungicelile kwamanje wathi anti asambe. Ukuyongisiza wathi ngeke ngize ngayimpela kokusiza. Ngayibona ngosile ngane. Nayi iphi? Nayi le ngane, ngingacabanga ukuthi seniyibonile le ngane le ezaliwe, bantwana bami, ukuthi ngempela ngempela mbokodo ingane ka-14 hours yini le. Mina ngazi ukuthi ngey'khathi zethu ngama-18 ngama-80 70 ngama-80s ko-70 ko-70 bani bani, ingane uma igula wawuthatha ushoniswa enesalo, otshethi nansi ingane iyagula, uyibone ukuthi ingane iyagula. Enjani le ngane ungatshengiswanga yona vele ukuthi angikhale ukuthi le ngane, nansi ingane mntanami iyagula, ingane yakho usuqhanyuka, ingane yami senikwa ingane esifile. Emva kwalokho kuzofuna usister ubani lo, le ntombazane yafona lapha eKing Edward, akeze ezolanda inkaba yengane. Inkaba yengane isesibhedlela, isefrijini. Ifunani inkaba yengane efrijini? Ngoba inkaba yengane ayihlali efrijini, inkaba yengane iba kuyona ingane. Uma ngifika laphana eCebelethu, nayo ingane kudala lokhu kunebhandishi elikhulu la. Umntanami kamfowethu uma ethatha i-DNA, i-DNA fanele phela ikhombe ingane, i-DNA ingane kadadewethu kamfowethu. Ngobani? Ngoba benze ngobuchwepheshe, bathatha igazi lale ngane, bathatha igazi kanina, bathatha igazi kanina, bafaka kule ngane. Angeke kungenzeki lokho ukuthi ingane ikhombe ingane kamfowethu. Ake ningicaciselele mbokodo, nginenkinga, ngine-BP, nginoshukela, ngizofa ngendlela okwenzakala ngayo. Qaphelani bantwana bethu, uma niyozala ey'bhedlela, kukhona inkinga ey'bhedlela. Ey'bhedlela babheda onesi nodokotela bonke. Ngiyacela, ngiyacela, nginaleyo nkinga. Ungicelile umntwana wathi, "Anti, asambe." Bengingafuni, wathi, "Anti, woza sambe." Ngathi ngizohamba, ngifuna impela ukuyokhuluma lento, ngiyoyikhuluma. Kwalo ithathile ingane yomntana, umntanami. Ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu izoyibuyisa nedlozi lizobuya futhi. Ihambile ingane yomntanami, kuphela iy'mali manje, sazama ukuthi ingane ayibuye la ikhona. Nalaba abakwenzile lokho, kodwa ngelinye ilanga uNkulunkulu uyobajezisa. Ngiyabonga. Siyabonga ma, siyabonga. Mbokodo ese South Africa. Nezwe lonke nje liphele nga South Africa niyasizwa isikhalo esivelayo kumama akhala ngakho ukuthi naye uyaphika ukuthi ingane wayibona ingane endala. Thina ngilokhu ngisho njalo ukuthi asazi lutho thina ngey'ngane amayizelo. Yinina bantu besimame ekhaya nonke enizokwazi ukuba ijaji kule nto ukuthi ngabe le ngane ngempela ingane ezalwe manje noma ayizalwanga manje siyindala, nokulekelela kusisi ukuthi uye kanjani phambili. Nathi njengethuleleni sizozama ukungenela futhi siphinde simphushe ey'ntweni zomthetho kulabo bamele abangakwazi ukuvela bayayibona mhlawumpe ikhesi uma ikhona ingakwazi ukuthi isebenzeke. Sicela lokho nje ngane zakwethu. Siyabonga mamzekezeke, siyabonga, sizozama ukunisiza ma. Ngane zami, ngabe ngingajabula impela. Ngiyacela ningisize, sengizoshona, iminyaka imidala, no-74 years manje, ngafa noma yinini. Ingane yomntanami ayibuyi, angazi kwenzakalani. Umzukulu wakho? Ngiyacela, umzukulu wami akabuyi, ngiyacela. Ngiyacela, ngiyacela msekezeke, ningisizeni, ningisizeni impela. Hayi, siyabonga, siyabonga ma, siyabonga, nisale kahle emakhaya.